ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi isikhathi esiphila kusona ngempela isikhathi sokugcinana. Izifundo esizenzayo bazalwane, ezinye zezifundo zokugcina kulo mhlaba, ngoba kuyethi isikhathi lasho iBhayibheli kwincwadi ka-Amos chapter 8 ukuthi kuza isikhathi sendlala, hayi indlala yesinkwa namanzi, kodwa indlala yokuzwa izwi likaNkulunkulu. Kukhona isikhathi bazalwane labantu bazofuna uNkulunkulu bengamfumani. Lithi iBhayibheli, mfuneni uNkulunkulu esatholakala, Isaiah 55 verse 6. So kuza isikhathi bazalwane, very soon, isho iqiniso, very soon, la abantu bazomfuna uNkulunkulu, bafuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu bangalitholi. So lezi zifundo bazalwane esizenzayo, ngiyakholwa ukuthi ezinye zezifundo zokugcina kulo mhlaba, ngoba uJesu uyabuya masinyane. uJesu uyabuya bazalwane, zonke iy'nkomba zesikhathi zikhomba kulokho ukuthi uJesu uyabuya masinyane. So-ke siyibuke nje masithola isikhathi. Now ngifisa siqhubeke siyibuka bazalwane ley'mpawu leziya eziyisikhombisa ezilapha kwincwadi yesambulo. Sisakuncwadi yesambulo siku-chapter 6. Sincwadi yesambulo chapter 6. Ngifisa sibuke nje bazalwane ley'mpawu eziyisikhombisa zale ncwadi. Ayiselikhona isambulo chapter 6. Isambulo chapter 6 uverse 9 to 11 ufundeka kanje. Nalapho selivula uphawu lwesihlanu, ngabona phansi kwe-altare imiphefumulo yababebulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi ababenabo. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi, koze kube nini mbusi ongcwele noqinisileyo ungahluleli uphindisele igazi lethu kulaba abakhileyo emhlabeni na? Base benikwa kwaba yilowo nalowo ingubo ende emhlophe, kwashiwo kubo ukuba baphumule isikhashana baze baphelele, abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababeza kubulawa njengabo. Amen. Amen. Bazalwane, sifunda sikhumbule kuphawu lwesihlanu. Now ley'mpawu ezisikhombisa, ngifisa sikhumbule bazalwane, zicishe zihambisane ncamashi namabandla ayisikhombisa besifunde ngayo kwincwadi yesambulo chapter 2 naku-chapter 3. So ihhashi lokuqala, that is iphawu lokuqala elivulekile, li-corresponda to ibandla lokuqala. Kanjalo nala sifika kwisikhathi sebandla lesihlanu, njengoba kuvula uphawu lwesihlanu. Siyakhumbula sifunda ngamabandla ababengekho kade sifunda. Nginga-advise kakhulu ukuthi babuyele emuva, izifundo zaqoshwa zikhona ku-YouTube. Ukuthi ibandla lesihlanu kade sasifunda kuyibandla laseThyatira. Ibandla laseThyatira sabona ukuthi bazalwane, ibandla lalibizwa ngisho elinye igama lalo kuthiwa uJezebel. Isizathu sokuthi uNkulunkulu asebenzise leli gama lithi Jezebel ingoba ofisa siyobuka ku-Old Testament ukuthi Jezebel wayenzani kubantwana bakaNkulunkulu. Futhi sibuke nje konke ngoJezebel. uJezebel bazalwane wayeshushisa abantwana bakaNkulunkulu, abaprofeti bakaNkulunkulu. Siyakhumbula no-Elijah beze becashile bezingelwa. u-Elijah waze wathi mayibonakala Obadiya washo ukuthi awu ngeke ngikwazi ukuthi ngiyosho ukuthi ngibone u-Elijah, ngoba ngiyothi ngisakhuluma ubese wena umoya kaNkulunkulu ukuthatha ubeke kwenye indawo, ngiyithole ngisenkingeni, ngoba akukho la inkosi u-Ahabu angakufunanga khona. Siyibona leyo nto. Isikhathi lapho sike Jezebel, lithi iBhayibheli uJezebel owayiloke ephusha u-Ahabu ukuthi enze okubi emehlweni kaNkulunkulu. Nayo ibandla lesikhombisa lalibizwa ngoJezebel, ngoba lapho ibandla laselifike kwisikhathi unyaka 538 AD, lapho bazalwane sekubusa ngokupheleleyo ibandla iRoman Catholic Church, sekushushiswa abangcwele. Siyakhumbula leyo nto. Manje ukubuke le nto bazalwane ihambelana ngendlela esimanga kanjani. Ibandla lesikhombisa uJezebel, iThyatira, and uJezebel waziwa ngokuthi ayishushisa abantwana bakaNkulunkulu. And ngempela masifunda amabandla siyathola ukuthi ngesikhathi sebandla iThyatira yila ibandla iRoman Catholic Church seyithole amandla amaningi aphelele kwinkosi eyayibuse eRome kuthiwa uJustinian. And ethole lamandla laqala leli bandla lashushisa abantwana bakaNkulunkulu ngobuningi babo.
Manje ukubuke ukuthi kuyamangaza ukuthi ngempela izwi kaNkulunkulu liyahambelana kanje, ngoba ihashi nalo lesikhombisa kwiPhawuli lesikhombisa elibe sifunda ngalo kuleli sonto elidlule, ile hashi elimpofu eligitshelwe umuntu ogama lakhe kuwukufa, neHadesi yamlandela, ithuna liyamlandela. Seyizwa leyo nto, kodwa wanikwa nokuthi abulale umhlaba, ikota yomhlaba, abulale ngale indlela ezazibaliwe, abulale ngenkemba, abulale ngey'lwane, abulale ngendlala, abulale nangokufa. Lokwakufa lapha kumele ini? Izifo, pestilences, ama-pandemic lesike siwabone manje. Now sifika kwibandla lesihlanu. Ibandla lesihlanu ku-chapter 3 kwesambulo i-Sardis. Lana under leli bandla lesihlanu sithola abantu bayakhala. Kuthi kwabonakala imiphefumulo yabantu iphansi ke-altari ikhala ukuthi kuyoze kube nini inkosi ubuyisele negazi lethu kulabo abakhe emhlabeni. Na kunento engifisa siyibukeke bazalwane, phambi ukuthi ngiqhubeke la, into encane, into on the side kodwa ibalulekile siyibuke. Ngifisa sibuke ukuthi hawu kwenzekani la. uJohane ethi ubona imiphefumulo yabantu. Khumbula ukuthi ngalesikhathi uJesu akabuyi, kodwa kusekubonakala imiphefumulo ephansi ka-altari, ekhala ukuthi kuyoze kube nini. So ngifuna sibone nje okuncane ngesimo sabafileyo and then sizobuyela la. Ake sencwadi bazalwane Ecclesiastes chapter 9. Umshumayeli chapter 9. Bengisacela ukubuza kancane. Yebo. La ngemuva bengisho mhlawumbe angizwanga kahle, bengithi sengingani ukubheka nje ngoba ngizongichithela isikhathi ngisalele emuva. Engathi bekuthiwe ibandla lesihlanu esafunda ngayo iThyatira, kodwa manje sengizwa ukuthi iSardis. No, elesine ngisho ngenze iphutha ngokuthi olesihlanu elesine iThyatira, fourth. Okay. Fourth seal. Okay, thank so iThyatira leli bandla loJezebeli lesine, elesihlanu iSardis. Okay. Elihambiselana naloku manje nokuvulwa kalempawu yani eyesihlanu na. Okay. Amen. Now kubantu ababengekho sibona eyazo incwadi esambule iphethe zonke impendulo. Kubantu ababengekho sibuka ukuthi sibona kanjani incwadi esambule ukuthi ngempela lama seals lezimpawu lezi zisikhombisa zikhuluma ngezinto ezenzeka ebandleni kaNkulunkulu. Ngarecommenda izifundo ebesizenzile, izifundo zokuqala esizenzile ezikhuluma ngesambulo chapter 6. Kunezifundo ezidlule esizenzile nazo singayithola ku YouTube ezivezayo ngokungaphikiseki ukuthi le impawu zisikhombisa vele zikhuluma ngebandla likaNkulunkulu. All right. Ingakho namanje makuvula uPhawuli lesihlanu uyabona ukuthi ngobani abakhalayo. Kukhala abantu bakaNkulunkulu obabebulewe. Babulawe ubani labantu bakaNkulunkulu? Babebulawe yile lehashi elimpofu ngisho. Futhi nangalesikhathi sehashi elibovu. So abantu babephila ngesikhathi sebandla iSmina, ihashi elibovu. Nangesikhathi sebandla iThyatira, uJezebeli, ihashi elimpofu. So abantu sebefile sekunesikhathi sekuneminyaka babulawa. Bebulawela izwi likaNkulunkulu nokufakaza ngoJesu Kristu. Hey bazalwane. Hayi. Na ngifisa sibuke njengoba kubonakala imiphefumulo ephansi ka-altari ikhuluma. Ngifisa sibuke ukuthi umuntu ofileyo uyakhuluma yini. Ake siyeni ngithe incwadi kaMshumayeli chapter 9 nangisho. Yebo. Ngicela siqale ku-verse 5. Funda verse 5 no-6. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho, futhi abasenamvuzo. Ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele, uthando lwabo, uzonda kwabo, nomhawu wabo sekuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Amen. Amen. Bazalwane. So siyatshelwa la ukuthi umuntu ofileyo vele akazi lutho. Akananzondo, akanathando, konke lokho mhla eshona kuyashabalala, kuyaphela. Kuyazwakala bazalwane, I hope this is clear. Into nje le simple.
Now mawufisa mhlambe ukubuka ukuthi kwenzakalani umuntu mayifile ungaye singawabhala phansi lama verse kuMshumayeli 12 ku verse 7 iyaveza ukuthi ukufa yi reverse ye creation ngesikhathi uNkulunkulu edala ku Genesis 2 verse 7 uNkulunkulu ukuthi wahlanganisa umoya wahlanganisa nomzimba owayibumbile ngothuli lomhlaba wabese umuntu waba umphefumulo ophilayo sayizwa bazalwane. Now lithi iBhayibheli kuMshumayeli 12 verse 7 ukuthi umuntu mayifa ubuthuli buyele ethulwini nomphefumulo ubuyele kuNkulunkulu yena owunikazayo. Now lokhu bazalwane kumele ngabe kuyasicacisela ukuthi kuyaphela ngomuntu ngoba phambi kokuthi umuntu adalwe phambi kokuthi kuhlanganiswe umphefumulo nomzimba uAdam wayengaphili wayengekho umuntu kuzaphile kumele kuhlangane lokhu. So umphefumulo uwodwa ongeyona Adam nomzimba uwodwa ongeyona Adam sesibuyela Genesis ye manje sayizwa bazalwane. Now mase kuhlukana ke mase yifa umuntu kumele kusitshene lo ukuthi kuphelile ngomuntu ingathi iBhayibheli lithi ke umuntu ofileyo akazi lutho akwazi ukumcela lutho akakhulumi akenzi lutho. I hope lokho clear. Abanye bathi hayi phela njengoba ukuthi umphefumulo ubuyela kuNkulunkulu owunikayo umuntu seyibuyela ezulwini. Ngithe ake sibuke bazalwane mhlambe sekutestament elidala ake sibuke kwincwadi kaDaniel ithi incwadi kaDaniel umuntu abantu mase bevuka seyibuya uJesu seyibavusa abantu ngaba bazovuka phezulu ngoba njengoba kuthi phela basezulwini phefumulo basezulwini ngaba bazokwehla noma bazonyuka. Ake sibuke mabevuswe ngaba mhlambe bazosuka ezulwini yabo ngoba besezulwini phela sithi bayosuka ezulwini and then ke babe la emkhathini ngoba lithi iBhayibheli phela sonke bazalwane sizohlangabeza uJesu emkhathini. Yazi yadida lento ngempela umuntu mayithi umuntu uyafika ezulwini ngoba phela manje seyibuyela ezansi futhi seyibuyela emkhathini. But asithi iBhayibheli bavuka kuphi abantu bavuka soke bekephi. Daniel chapter 12 verse 2 baningi abalele emhlabathini othuli bayakuvuka abanye bavukele ukuphila okuphakade abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Amen. Amen. Now bazalwane uJesu uDaniel lana eqhutshwa ngumoya kaJesu ukuthi abhale lokhu uthi abaningi abalele kephi bazalwane hayi abalele ezulwini hayi abalele mhlambe phansi kwealtar kuthiwa abalele othulini lomhlaba seyizwa leyo nto kuthiwa bayenze njani bayakuvuka yinini lapho uJesu mase eqhamuka. All right ake sibuke linye ivesi elisicaciselayo ukuthi umuntu mayishona akayi ezulwini ngisho nawe bethi ukholwa kangakanani. Asine incwadi yeZenzo chapter 2 ake sifunde uverse 34 bazalwane. Amanye seniwabhala phansi ngeke ngiwafunde wonke ngoba angenzi lesifundo kodwa bengifuna sidlule nje kuyona le ndaba. Okay. Izenzo chapter 2 verse Sizofunda uverse 34 before sokufunde ngifuna sikhumbule bazalwane uDavide siyamkhumbula. Indoda eBhayibheli elithi yayilangazelela ilandela inhliziyo kaNkulunkulu. Indoda futhi athi uNkulunkulu seyifakaza ngayo sekade yashona. Mawufunda kwincwadi yamakhosi chapter 14 uqale ku verse 6 uye ku 7 uNkulunkulu mayifakaza ngoDavide isigcino sakhe ukuthi uDavide wenza konke okuthandwa uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uDavide umuntu vele kumele silindele ukumbona ezulwini sombona ezulwini ngoba uNkulunkulu seyifakaza ngoDavide Davide sewashona. uNkulunkulu ufakazi kuba kade akukhipha ngoDavide buhle. But yizwa uNkulunkulu ukuthi uthini ye manje la ngomlomo kaPetro. Yebo lapha ku verse 34 ufundeka kanje ngokuba uDavide akenyukelanga ezulwini kepha yena uthi inkosi yathi enkosini yami hlala ngakwesokunene sami. Amen. Amen. Nabazalwane lithi iBhayibheli uDavide ngesikhathi eshona lenze njani akanyukelanga kephi ezulwini. Seyizwa lona bazalwane. Now uDavide njengoba enganyukelanga ezulwini kushuthi kephi ukulapho uDaniel akhuluma ngabo ukuthi cha baphumulile othulini lomhlaba. Bayovuka mhla kukhala icilongo. Bayovuka mhla kukhala icilongo bamhlangabeza uJesu ngamafu.
elinye ivesi elikhuluma ngalokhu bazalwane ngabafileyo elishoyo ukuthi abafileyo abadumisi uNkulunkulu ngamanye amazwi abekho sezulwini abadumisi amahubo 115 kuverse 17 singalibhala phansi lela sizolifunda. Now sesibuke konke lokhu bazalwane, kungani pho iBhayibheli lithi lemphefumulo iyakhuluma yabantu ababebulewe bebulewele izwi likaNkulunkulu? Kulula bazalwane, i-altari leli kukhulunywa ngalo mhlawumbe asike silifunde lento ukuthi i-altari yini eyayisenzeka kwi-altari. Asinincwadi yesambulo kuqala chapter 8, asinincwadi yesambulo chapter 8 sibuke le ndaba ye-altari ukuthi yini yenzeka kwi-altari. Yebo, chapter 8 uverse bani? Lesifunde uverse 3. Okay. Uverse 3 ufundeka kanje: kwase kufika enye ingelosi yema ngase-altare inesitsha segolide sempepho, yanikwa impepho eningi ukuba iyelekele emikhulekweni yabangcwele bonke phezu kwe-altare legolide eliphambi kwesihlalo sobukhosi. Amen. So kwi-altari bazalwane, i-altari kahle kahle iyisimbolo yemkhuleko yabangcwele. Sezwe lento bazalwane, so lana kubonakala ingilosi iphethe impepho ukuthi inikele kunye nemikhuleko yabangcwele bonke. Siyakuzwa lokho bazalwane. So i-altari lelokushisa impepho kukhulunywa ngalo, yilona i-altari ekukhulunywa ngalo, le altari lempepho. Ngoba kwakukhona elinye i-altari lemhlatshelo elihlukile mawufunda ngeTabernacle elingcwele kwiTestament elidala. Nayo i-altari ekukhulunywa ngalo ile altari lempepho. So makukhulunywa ngamazwi akhulunywa phansi kwe-altari, kukhulunywa ngemikhuleko yabangcwele noma ngezikhalo zabangcwele. Ingakuthiwa bakhala bethi. Na ukukhala nokukhuleka into eyodwa. Mawufuna ukuthola lokho ungafunda ivesi engilikhumbulayo amakhosi okuqala, 1 Kings chapter 17 kuverse 21. Lithi iBhayibheli u-Elijah wakhala wakhuleka ethi, yayibona leyo nto ekhulekela ingane le yayishonile. So ukukhala nokukhuleka into eyodwa elizwini kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu mayikhala kuNkulunkulu usuke ekhuleka kuNkulunkulu. Now le miphefumulo ivele ngathi ikhuluma phansi ka-altari ngoba i-altari bazalwane yilo la ngingathi iqhamukela khona imikhuleko yabangcwele. Njengoba uJesu esinxusela nje ezulwini namasikhuleka, imikhuleko yethu ithathwa nguJesu ayilethe kuBaba ongathi yeyakhe uqobo. Ingakho uJesu esho incwadi kaMateyu chapter 18 esho ukuthi la kuhlangana ababili noba abathathu ngegama lami becela noba yini ngegama lami uthi uBaba uyobenzela. Ngoba mabehlangene ababili nabathathu lapho ngikhona kunye nabo. So uJesu uthi masikhuleka into eyenza ukuthi siphendule ingoba naye ukhona kunye nathi. Ngamanye amazwi imikhuleko yethu uJesu uyipresenta kuNkulunkulu okungathi yeyakhe uqobo. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Now nasi esinye isibonelo salento asenincwadi yamaHebheru. Lento ifana nalento ekhulunywa nguNkulunkulu ngomuntu ayifile uAbel. Semkhumbula uAbel umfowabo uKhayini ukuthi uNkulunkulu uthini ngegazi lakhe. Asizweni bazalwane. AmaHebheru chapter 11 sifunda verse 4. Uverse 4 ufundeka kanje: ngokukholwa uAbela wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunoKhayini, athola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile. uNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe, nangakho usakhuluma noma efile. Siyayizwa lento bazalwane, kuthi ngalo mhlabelo wakhe uAbel uyakhuluma ngisho noba efile. Ngamanye amazwi lento wayenza ephila yiyo ekhulumayo ngisho noba yena seyinjani, seyefile. So ingakho uNkulunkulu wayethi igazi liyakhala. Igazi loMfana liyakhala. So nabangcwele la kukhulunywa ngabo la kwibandla leli Sardis abakhulunywa ngabo la ngesikhathi kuvulwa uphawu lwesihlanu
into babeyikhuleka ngesikhathi besifa nakho ukubulawa kwabo uqobo yikho okwakukhuluma. So kubonakala manje kuqhamuka phansi kwe-altari. Angazi noma bazalwane lokhu yazwakala. Angazi noma lokhu yazwakala. Mawufunda ngisho nakuncwadi emaHebheru asazolivula leli ku chapter 12 iverse 24 iBhayibheli liyakhuluma ngegazi likaKristu elikhuluma izinto ezingcono kunegazi lika Abel. Siyayizwa leyo nto ngoba kuthiwa uAbel wayikhuluma ngegazi lakhe kodwa uPaul esichazela la ukuthi wayikhuluma kanjani. Kuthiwa imisebenzi yakhe wayenza kuthiwa ngawo umnikelo umhlatshelo lo siyayizwa lento ebhalwe la kuthiwa ngawo umhlatshelo lo wayekwenzile uAbel. Ngoba uAbel akenzanga umhlatshelo seyifile wayenze ephila kodwa kuthiwa ngawo lo mhlatshelo uyakhuluma ngisho efishile. Iyakubazalwane kuthiwa mawufunda incwadi yesambulo ku chapter 14 ku verse 13 kuthiwa ababusisiwe abantu abafile enkosini ngoba ngisho imisebenzi yabo iyabalandela. Ayishabalali nokushabalala kwabo imisebenzi abantu abafele enkosini kunjalo nje. Now ayesiqhubeke mbazalwane sibuyele incwadi yesambulo chapter 6 kunento ezimbili engifisa sizifunde namhlanje then siyaqeda ngoba bazalwane lento ikhuluma nathi uqobo. Sambulo chapter 6 asibuyeleni khona asiyizweni lento. Abazalwane labo akuthiwa kuzwakala imikhuleko yabo phansi kwe-altari. Abazalwane babebulawe nini masicabanga? Ngeke ngakusho lokho kodwa nje njengoba ngisho ngifuna ukubona siyalandela. Babebulawe nini? Ngeziphi iy'khathi ngizothi masiqadelisa abazalwane. Noma omunye mhlawumbe noma ngashongo isikhathi angasho ukuthi phansi kweliphi ibandla noma phansi kweliphi uphawu njengoba sifunde ngamabandla ayisikhombisa sifunda nangey'mpawu eziyisikhombisa. Labazalwane labo ekuzwakala imikhuleko yabo phansi kwe-altari babebulawe ngesiphi isikhathi? Ngicela ningiphendule bazalwane unmute. Ngiyambingelela bazalwane. Ngibaba inkosi ngi-attenda nabo Senzo nemkakhe. Ngicabanga mina ukuthi i-answer lapho labazalwane leba babulawa during the Church of Smyrna, that 10-year period lina be very difficult for every Christian that time. Nala bantu labafa under the Church of Sardis ne Thyatira. I think those are the souls. Amen. Okay, siyezwa bazalwane. So asibeke kanje asithi abazalwane ababulawela ivangeli. Siwela ngalesa sikhathi kakhulukazi ngesikhathi seSmyrna. Njengibesho umzalwane kwaqhubeka kancane ngesikhathi sePergamos. Koba kuningi futhi ngesikhathi ibandla iThyatira. Manje ngesikhathi sebandla iSardis ibandla lesihlanu kubonakala imikhuleko yabo ikhuphuka izwakala phansi ke-altari. Nezenzo zabo babekhuleka bekhalela ukuthi babuyiselwe. Okay. Now ngicela sizwe kabazalwane ukuthi impendulo yathini impendulo. Ngicela siliphinde futhi leli verse bazalwane liyamangalisa kakhulu. Sibheke umkhuleko wabo sibheke nempendulo verse 10 no 11 isambulo chapter 6. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi, koze kube nini mbusi ongcwele noqinisileyo, ungahluleli uphindisele igazi lethu kulaba abakhileyo emhlabeni na? Base benikwa kwaba yilowo nalowo ingubo ende emhlophe, kwashiwo kubo ukuba baphumule isikhashana baze baphelele abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababeza kubulawa njengabo. Amen. Amen. Bazalwane laba abafa ngalezi izikhathi ezidlulile. Impendulo kathiwa ukuthi abanikazi ingubo ezimhlophe kathiwa baphumule. Kuthiwa akakazi ukubuyiselwa manje, akho umuntu akekho umuntu onibulele kulabantu ababenibulele abazothola manje ukubuyiselwa njengoba kuthiwa lemkhuleko ikhuleka ukuthi babuyiselwe ukufo kwabo. Ngamanye amazwi yenye iproof le bazalwane ukuthi njengoba sikhuluma akekho umuntu osesihogweni oshayo. Ngoba uma ngabe kwakuthiwa ukhona impendulo yayizothi hayi basesihogweni vele bayasho sengiyababuyisela. Siyayizwa leyo nto. So yenye yeproof le ukuthi njengoba sikhuluma abantu balele emhlabathini. Siyazi isikhathi sokubuyisela. Shonjalo uNkulunkulu.
Siyeza isikhathi liyeza usuku elivutha njengeziko alikabaswa kabaswa ngebe uNkulunkulu ushilo uthi hayi ngibhizi nabo vele kuyimanzi ngebe uyasho kodwa uthi lindani nawe uyangimangaza into ekumele bayilinde ukuthi kumele balinde baze baphelele abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo beza kubulawa njengabo. Seyizalwane bazalwane, ngamanye amazwi labazalwane laba ababebulawa ngalesa sikhathi sama-dark ages, lithi iBhayibheli akubona abantu bokugcina abazobulawa. Bona manje njengoba bephumulile, njengoba manje bengakavuswa, bengakatholi ukuthi kubuyiselwe ukufa kwabo kulabo babebulele. Yingoba ukuthi kusalindwe ukuthi size siphelele, kulindwe thina kahle kahle msonjalo. Yilo kufa bazalwane ngihleze ngikhuluma ngakho. iBhayibheli malikhuluma ngokuthi ngesikhathi sokugcina abaKristu bazobulawa uJesu bayithi labo baya kunikhaphela osizini banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegema lami. uJesu ukhuluma ngalokhu kufa kokugcina. Lama ufunda incwadi yeSambulo chapter 14 ikhuluma ngoPawulu wesibili. Sambulo chapter 13 ikhuluma ngokuthi akekho umuntu ozosinda angabulawa noba angahlushwa ngaleso sikhathi mawukuthi akanalo uPawulu wesibili engakhuleki kuyisisilo. So kulindwe thina abazalwane, kulindwe thina. Now zimbili izinto engifuna siyifunde la njengoba ngisho. Eyokuqala nayi kuthiwa abazalwane umkhuleko walabazalwane awuthi kuyoze kube nini. Ukhuluma ukuthi kuyoze kube nini, athi ngikufunde kuze kube nini umbusi ongcwele noqinisileyo ungahluleli uphindisele igazi lethu. So bona babekhuleka ukuthi kube uNkulunkulu owahlulelayo, kube uNkulunkulu ophindiselayo. Kuyazwakala lokho bazalwane. Ngamanye amazwi osikufundayo la kuverse 10 ngalabazalwane ukuthi babengebona abazalwane abaziphindiselayo. Kuyazwakala. Babengebona abazalwane abaziphindiselayo. Konke babekunikela uNkulunkulu ukuthi ahlulele, uNkulunkulu futhi aphindisele. Nawo bazalwane, labantu laba bayiphila lempilo baze bafa ngalolu hlobo. Angikhumbuli ngizwa ukuthi khona mhlambe kuma-Waldenses owathi mayicoshiswa bebulawa bezingelwa naye wadonsa wakhe umkhonto naye wajikijela lapha omunye noba omunye wayenesibhamu wadubula naye. Babefa njengezimvu, babengayiphindiseli. Singakwazi yini thina abazalwane siphila kulesi sikhathi siphila kusona ukuthi sife kanjalo? Na wonke umuntu, abantu abaningi bazothi yebo mina ngafa kanjalo. Mele before uphendule lo mbuzo mele uzibuze ukuthi manje kulesi sikhathi ophila kusona ingaba uhamba kanjani kule nkonzo yokungaziphindiseli, kule nkonzo yongazibuyiseli. Ngaba uhamba kanjani? Ngoba bazalwane i-test efinal yona test yona exam enkulu lesoyithola. Kuthi sithi sibulawa singazibuyiseli. Semkhumbula uStefano umkhuleko wenze uStefano bazalwane. Ake sibukeni lokhu into bazalwane. Umuntu okhulekela abantu bembulala asiyena semncwadi yezenzo. Ngokushesha nje bangcwele izenzo chapter 7 verse 59 no 60. uStefano bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi, Nkosi Jesu yamukela umoya wami. Wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungababaleli lesi sono. Eseshilo lokho walala ubuthongo. Amen. Seyizo leyo nto siyabona bazalwane lo mkhuleko owukhulekwa nguStefano ufana ncamashe nomkhuleko owakhulekwa uJesu wamangaza izingilosi. Ngesikhathi uJesu esesiphambanweni elenga abantu bemthufela bemgwaza bemthuka yonke inhlobo yentamba, wakhuleka into emangalisayo. Ingilosi zilindele ukuthi ziyobuyisela ukuhlushwa nohlazo lombusi wabo. UJesu wambusa izingilosi ngisho ezulwini. uJesu wavela wakhuleka wathi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Khulekela abantu abambulalayo. Now ingangibuza ukuthi thina njengoba kuthiwa nathi sizobulawa,
ingaba si-ready yini ukuthi singazibuyiseli. Masithi si-ready, kumele sizibuze ukuthi kulama-test amancane wosuku nosuku ingaba sihamba kanjani. Ake sifundeni bazalwane amavesi athize. Ingaba manje umuntu mayingenzi okuthile okubuhlungu ngiyayibuyisela yini, noma ngifisa ukuyibuyisela, noma ngifisa ukuthi enzelwe ehlelo okuthile okubi. Ngisho nasemndenini, mawukuthi mhlambe ngiwubaba ekhaya, umama angenze okuthize okuhle, ngikhulume ngendlela mhlambe ezomzwisa ubuhlungu ngoba vele naye ngizwisa ubuhlungu ngalento ayenzile. Ingqondo zonke lezo zokuyibuyisela. Noba ngiyingane ekhaya, noba umqondo wokuyibuyisela nje. Mawukuthi sinalo umqondo, ayikho indlela bazalwane. Ayikho indlela esingagcina thina senze okufana nalokho akwenza yilabazalwane. Labona lithi iBhayibheli babengayibuyiseli. Konke babekunikela uNkulunkulu ukuthi ahlule, abuyisele yena uNkulunkulu. Babekwazi ukulinda. Babekwazi nokuthemba. uNkulunkulu uzokwenza okulungile ngesikhathi sakhe. Sikhulekele thina labantu abasishushisayo. Asifundeni kwiTestamente elidala sidonse emuva bazalwane, sibone iBhayibheli lonke lifundisa ngalento. Incwadi kaLeviticus chapter 19. Levi 19. Sifunda verse 18 khona. Ungaphindisi, ungabi namagqubu nabantwana babantu bakho, kepha wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. NginguJehova. Amen. Amen. Bazalwane, siyakuzwa lokho. Leli verse liphethe into eziyi-2. Lithi number 1 ungaphindisi. Now kuyenzeka ukuthi umuntu angaphindisi, kodwa ngenxa ukuthi wenze into ebuhlungu, abe negqubu engaphindisanga. Siyakuzwa lokho, engabuyiselanga. Ngamanye amazwi, they did not get revenge. Kodwa ahlale enegqubu, holding a grudge. Ihlale ikhona igrudge. Na iBhayibheli lithi both singazenzi. Lithi ungaphindisi number 1, number 2 sewungasaphindiselanga. Ungabambi igqubu. Kodwa wena yiba nothando. You know, besikhuluma nomunye ngathi iyabona into eyenza ukuthi le ndlela le ekuthiwa i-narrow path lesihambayo yobuKristu, le ndlela encane, into eyenza ibe encane, yilento ukuthi le ndlela le ukuze uyihambe idinga ukuthi ube nomusa oyisimangaliso, umusa ongekho ebantwini, umusa ongawuphiwa uNkulunkulu kuphela, ukuthi uthande lo muntu okwenze okubi futhi ungambambeli igqubu. Into okwenze okubi indlela encane-ke leyo, ngoba bancane abazoyithola leyo ndlela. Ngisho nakulabo okungathi basendleleni encane, abekho kule ndlela yangempela encane. Ningabantu babamagqubu, ningabantu abanombono wokuphindisela okuyiphindisela. Angathi Nkosi ngishiyela kuwe esandleni sakho konke. Shiyele kuwe esandleni sakho konke. Ake sibuye naselencwadi yeDeuteronomy chapter 32. Sisuka kuLevi siya kuDeuteronomy siya ku-32. Sofunda verse 43. Indlela incane bazalwane ngiqamanga. Bayihamba nabazalwane kwaze kwaba sekufeni. Bekhulekela abantu abababulalayo. Into eyisimanga le. Deuteronomy 32 verse 43. Yenanelani abantu bakhe nina zizwe, ngokuba uyakuphindisela igazi lezinceku zakhe, abuyisele impindiselo kwabamelene naye, enzele izwi lakhe nabantu bakhe ukubuyisana. Amen. Amen. Seyizwa bazalwane, umuntu ophindiselayo uNkulunkulu uthi ukuphindisela kuyekele kimi. Uthi kuyekele kimi, uthi wena yenza ini? Uthi ungaphindiseli. Ngenzeni Nkosi? Kushuthi sengiyobamba igqubu ngilinde isikhathi sokuthi uzobuyisela. Lithi cha ungabamba igqubu. Ngenzeni ke Nkosi? Uthi thanda. Inayizwa leyo nto bazalwane. Hawu Nkosi kuyobuyiselwa nini? Okwami lokho indaba yokubuyisela kimi. Ngimi umnikazi wokubuyisela.
Asimuzi nompostoli uPaul ekhuluma omnye uthi hayi imfundiso eTestament elidala. Asizweni umpostoli uPaul ekhuluma ngalokho. Asincwadi yamaRoma chapter 12 esifunda verse 19 no 21. 19 no 21. Uverse 19 ufundeka kanje. Ningaziphindiseli nina bathandwa, kodwa dedelani ulaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina, isho iNkosi. Sezani bazalwane, kuthiwa singayiphindiseli. uNkulunkulu uthi ukwakhe ukuphindisela, uthi ngiyakubuyisela futhi. Ngiyakubuyisela futhi. So bazalwane, akwenzeki uNkulunkulu angabenzi ubulungisa. Akwenzeki bazalwane. Now ngiyangibuza again ukuthi sihamba kanjani ekuphileni kwethu masifunda izinto ezikanje. Ingaba einhliziyweni zethu kugcwele ukuphindisela noba ingaba kuphelile. Ngoba iBhayibheli lebazalwane ngesingesi ngiyalithanda ivesi elekizaga awuthi izaga 23 verse 29 lisho ukuthi umuntu njengebecabanga enhliziyweni yakhe unjalo yena, as a man thinketh in his heart so is he. So umuntu uyilento ayicabangayo enhliziyweni yakhe. So if enhliziyweni yakho kukhona ukuphindisela okuningi, kodwa ngenxa yokuthi awulitholi ithuba futhi nezikhali awunazo, kumele uzazi ukuthi ungumphindiseli. Kusekusele kancane ukuthi uyithole izikhali ugcine wenze izinto ezokuphindisela. Kanti lithi iBhayibheli asifunde no verse 21 ke manje. Asizweni kuthi la singaphindiseli ukuthi asenzeni. Wancane. Verse 21. Uverse 21 yena ufundeka kanje. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Leyo nto. Kuthiwa musukunqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Ngamanye amazwi nomuntu ekwenza okubi zama, thandazela ukumenzela okuhle. Uyazi lento bazalwane angazi. Uyazi ukuthi lento le masiphila ngemiyalo kaNkulunkulu njengoNkulunkulu esiyala nje. Uyazi ukuthi lento ngempela iyayigeza inhliziyo. Ibe yilento uNkulunkulu ayifunayo. Because enye into eyenza ukuthi siloke sibuyisela sifuna ukuyiphindisela. Kungoba bazalwane asikadedeli izinto esandleni sikaNkulunkulu. Ziningi izinto ezithiwa zenzeka ngingathini sisole. And uNkulunkulu umuntu ozokholwa ngempela umuntu okumele adedele konke esandleni sikaNkulunkulu. Mangilahlekelwa Nkosi uvumile sengiyothini mina ngale uvumile. Mawenze ukuthi umuntu engidila ungidilile Nkosi uyodila naye. Uthe ukuphindisela okwakho uyokubuyisela wena. MaRoma 12 verse 19. Kodwa uthe mina okwami ukubuyisela okubi ngokuhle. Ithi inhliziyo ibhlungu yopha. Inhliziyo igcwele inyembezi. Uthatha okuhle okupha kumuntu inhliziyo ingathandi. Ngoba manje ulandela imiyalo kaNkulunkulu. Ngokwenza kanjalo uNkulunkulu inhliziyo ishintsha. Uyithola sewunothando, uthanda abantu owazi ukuthi abakuthandi. Siyayizwa lento bazalwane. So uNkulunkulu angazi bazalwane ufuna ukusenza into bazalwane engatholakala emhlabeni. Lento la yonke esemhlabeni siyifundayo. Yonke la emhlabeni. And I hope bazalwane sifike nathi kulelizinga ngoba kuthe nathi simelwe ukufa. Kuthi asikagcwali isibalo. Into eyenza ukuthi abazalwane bangakutholi ukuphindisela. Ayesibuke mhlawumbe ukuthi linini usuku lokuphindisela. Mhlawumbe sikubonanga lokho. Asibuke nasele incwadi kaThessalonika chapter 1. 2 Thessalonians chapter 1. Yeah, chapter 1. Funa kusela verse 7, 9. Okay. Uverse 7 to 9 ufundeka kanje. Aniphe nina enihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kweNkosi uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe. Elangabini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli leNkosi yethu uJesu. Abaza kunikwa isijeziso
esingukubhujiswa okuphakade, basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Amen. Ayokulokhu bazalwane siyakubona into eyenzakalayo la. Ukuthi kuthiwa ukuphindisela kuzokwenzeka mhla ubuya inkosi yethu uJesu Kristu. Mayibuya inkosi yethu uJesu Kristu kuthiwa bazalwane izobe iphindisela kulabo abangamazi uNkulunkulu nabangathobeli ivangeli lakhe uNkulunkulu. Na siyalibona usuku lempindiselo. In fact, mangitshela iqiniso, sisazofunda sizobona ukuthi kahle kahle ukuphindisela kaNkulunkulu kuyaqala la kukhona abazalwane inhlupho eziyisikhombisa zokugcina the 7 last plagues sisazofunda ngazo. Kuqala lapho ke bazalwane, the time of vengeance yafika lapho, but fully ngokuphelele mayibuya uJesu Kristu, and then kuqhubeka kuze kube ukuphela ku-1000 years, after the 1000 years. So bazalwane, ukuphindisela ukaNkulunkulu, ukuphindisela ukaNkulunkulu nayi imessage uNkulunkulu asipha yona. So day by day uNkulunkulu uyasithesta, because simele i-test enkulu ephambi kwethu ukuthi ingaba sizosibonakalisa yini isimilo sikaJesu sokungayibuyiseli nathi mase sibhekene ney'nhlupheko ney'ntshoshiso, noba sizothi sesishushiswa sibonakalise isimilo sikaSathane. Day by day siyatestwa-ke. Now nakho okugcina bazalwane ngifuna sikufunde ngalabazalwane. Uma ngaba siyakhumbula kuthiwa la ku-verse 11 ku-chapter 6 kuthiwa base benikwa kwaba yilowo nalowo ingubo ende emhlophe, kuthiwa and was given unto them white garments okanye white robes. Kathiwa abaphumule ukuze bazalwane kuphelelise isibalo sabantu abazoshushisa. Ngifisa sibuye kancane nje le ngubo ezimhlophe bazalwane. Siyazidinga sonke ukuthi zikhuluma ngani. Asinencwadi Sambulo 3 verse 5. Sambulo 3:5. Sibone ukuthi njengoba bengisho ukuthi le mpawu noba le seal yesihlanu, the 5th seal, ihambisana nebandla lesihlanu, which is Sardis, ibandla leSardis. Ngifuna sibuke la ukuthi ngempela masifuna kubandla leSardis nakhona bathenjiswa ini? Bathenjiswa le ngubo ezimhlophe. Sambulo 3 ku verse 5. Ibandla leSardis lesi lelikhulunywa ngalo la. Yeah. Uverse 5 ufundeka kanje. Onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe. Negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila. Negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Amen. Amen. So siyathola ukuthi uNkulunkulu nebandla ngoba abantu ababodwa lawo nebandla leSardis bathenjise ingubo lezi ezimhlophe, kuthiwa onqobayo uyothola le ngubo ezimhlophe. So laba sithola manje sebembozwa ngale ngubo ezimhlophe, kusho ukuthi babengabanqobi negama labo langesulwa encwadini yokuphila, bangabanqobi. Na bazalwane, yingubo yani le ngubo emhlophe ekukhulunywa ngayo? Ake sitholeni eBhayibhelini ukuthi yeyiphi le ngubo le, yingubo yani le? Asinencwadi ka-Isaiah 61 verse 10. Sesifuna ukuthola kabanzi kale ngubo ukuthi yingubo yani le engathi kubaluleke kangaka ukuthi ukuze igama lakho lingasulwa encwadini yokuphila kumele ube nale ngubo. Seyizolwana bazalwane, and ukuthi uma unqobile uthola le ngubo. Okusho ukuthi le ngubo le ingubo ebalulekile ngempela. Naw ingubo yani le? Isaiah 61 verse 10. Isaiah 61 verse 10 ufundeka kanje. Ngiyathokoza nokuthokoza ngoJehova. Umphefumulo wami wenzama ngoNkulunkulu wami, ngokuba ungembathisile izingubo zensindiso. Wangisibekela isambatho sokulunga, njengomyeni efaka iqhele ngokumpristi, nanjengomakoti ezihlobisa ngezimvunulo zakhe. Amen. Now ukuthi Isaiah ngiyakuthokoza ngoba uNkulunkulu ungembathisile ngezembatho zensindiso nangengubo yani nangengubo yokulunga. Nangengubo yokulunga.
ake sithole obuye ubufakazi futhi siyathola ukuthi ingubo yokulunga le. Ake sithole obuye ubufakazi incwadi kaJob chapter 29 verse 14. Sibuyele emuva nje uma Isaiah kuye kuJob sibuyele emuva. Before Psalm. Job 29 verse 14. uJobe 29 verse 14 ufundeka kanje. Ngembatha ukulunga kwaba yisambatho kimi. Ukwahlulelwa kwami kwakunjengengubo nomqhele kimi. Amen. Amen. Sezibazalwane, so now Job uyasho ukuthi ukulunga kuyisembatho. So le ngubo lezi abagqokisa zona ezimhlophe izingubo zani zokulunga. Siyakhumbula sifunda bazalwane kuyasho lokuqala ukuthi le color white irepresenta ini na ukulunga noma ubungcwele, now ingubo lezi zokulunga. Now akupheleli lapho bazalwane. Ngifuna sibuye siseshe some more. Le ngubo zokulunga manje ingubo enjani? So ingubo zesimilo amanye ngoba ukulunga phela isimilo, isimilo. But ngifuna siqonde isimilo sikabani. Asilencwadi yamaRoma chapter 3 verse 10. Sesingubo manje zokulunga ezidingwa ngumKristu wonke. Akekho umuntu osinda ngaphandle lengubo. Ingakho uJesu kulesa sibonelo lesikulomzekeliso ayikwenza womshado awukhona ukuthi kwamenya abantu bangena emthimbeni bangena emshadweni kwaba kwatholakala khona phakathi umuntu ongene yagqoka ngubo kathi ongene kanjani ungagqokile ingubo kodwa wakhishwa wayisifundisa uJesu ufunda ngayo. Asitholeni maRoma 3:10. Yebo. Uverse 10 ufundeka kanje. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akekho olungileyo, akekho noyedwa. Amen. All right. So le ingubo yokulunga. Na omunye umuntu beyotshenja hayi le ngubo igqokwa umuntu mase itholakala elungile. But lithi iBhayibheli akekho olungile. Cha ngisho noyedwa. So akuyona le ingubo yokulunga komuntu. Kubani olungile? Asiyofundani bazalwane kuJohane wokuqala chapter 2. 1 John chapter 2 verse 1. Bantwana bami nginilobela lokhu ukuba ningoni. Kepha uma umuntu ona sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo. Amen. Bantwana kuthiwa ubani olungileyo? Kuthiwa nguJesu Kristu. Now maningi amavesi akhuluma ngalokhu noma ufunda incwadi yamaHebheru chapter 4 ku verse 15 no 16 kukhulunywa ngoJesu Kristu owalingwa ngazonke kodwa onganjani ongazange enze isono. So uJesu nguye kuphela olungile. So le ngubo yokulunga, le ngubo enalesimilo ethiwa ukulunga, yingubo kahle kahle esimilo sika Jesu Kristu. Sezona bazalwane. Ingakho uzwe kunywa makufundwa evangeli kukhulunywe ngengubo enguJesu Kristu noma ngengubo yokulunga kukaJesu Kristu. Ingubo yesimilo sika Jesu Kristu. Akuyona ingubo yesimilo salo oyigqokile ingubo. Kuyazwakala bazalwane. Kodwa ingubo yesimilo sika Jesu Kristu. Ingubo athi uNkulunkulu mayibuka abantu amagama abo okumele asuswe encwadini yokuphila nokumele alotshwe encwadini yokuphila. Ubuka ngayo le ngubo ukuthi ngubani ogqoke ingubo. Sifundile bazalwane incwadi yeSambulo 3 verse 5. Kuthiwa labantu mayigqoke ingubo emhlophe kuthiwa negama lakhe alisuswa encwadini yokuphila. Ngoba phela incwadi yokuphila incwadi yokuphila okuphakade. Na ukuze ube nokuphila okuphakade kumele ube nokulunga. Okunjani na hayi ukulunga lo esithi thina ukulunga kwethu ukulunga esithi ukulunga omvelo. Thothi ngiyantshontsha ngezinye izikhathi engathi ngiyaqamba manje izikhathi ngiyathuka ngithi kodwa ngilunge nje komvelo. Ukulunga lokudingekayo ukuthi bazalwane sibe nokuphila okuphakade. Ukulunga ukaJesu Kristu. Ukuthi kusukela ekuzalweni kwakho uze uyoshona awukaze wenze sono. Mawuyiphikisa lento ngicela ungicabangise sicabenge sonke. uAdam noEva ukuze balahlakelwe ukuphila okuphakade zingakho izono ngakumele bazenze. Sodwa nje isono uyalahlekelwa ukuphila okuphakade.
So ukulunga okwenza ukuthi umuntu azuze ukuphila okuphakade, ukulunga kaJesu Kristu akubona ukulunga kwakhe umuntu. Ake sibukele iBhayibheli likhuluma ngoJesu njengengubo. Asilencwadi yamaGalatiya chapter 3 verse 27. Uverse 27 ufundeka kanje. Ngokuba nonke enabhaphathizelwa kuKristu nembatha uKristu. Amen. Bazalwane, so siyambona uJesu ngempela siqambanga. Uyingubo njengeBhayibheli liyakhuluma lithi nonke enabhaphathizelwa kuKristu nembatha uKristu, Nembatha. Siyalikhumbula neverse incwadi yamaRoma chapter 13 verse 14 elithi iBhayibheli ithi kodwa yembathani inkosi uJesu Kristu. Ithi ninganakakeli okwenyama kuvuswe inkanuko. Siyalikhumbula lo verse elithi masembathe inkosi uJesu Kristu. So uJesu Kristu uyingubo eyembathwayo. Wonke umuntu uNkulunkulu mayeseyikhetha esahlulela. Njengoba sike sifunde bazalwane ukuthi ukwahlulela kuyenzeka ezulwini njengasikhuluma. Amagama ayamukela, amagama ayachithwa. Amagama khona asencwadini yokuphila azosuswa. Hayi wonke umuntu igama lakhe langena encwadini yokuphila liyohlala unaphakade. uNkulunkulu maseyihlola amagama, uhlola ubuka lengubo ukuthi ubani ogqoke ingubo. Yingakho ngisho ukuthi lo mzekeliso kaJesu lapha kwincwadi kaMathewu ukhuluma ngale ndaba le. uNkulunkulu seyingena seyihlola ukuthi ubani ogqoke ingubo. Ubani ogqoke ingubo yokulunga kaJesu Kristu. Ukuze athole ukuphila okuphakade, ngamanye amazwi igama lakhe lingasulwa encwadini yokuphila. Encwadini yokuphila ilist leya. Ilist leya abazalwane yabantu abazothola ukuphila okuphakade. Yingakho khona ingoma engiyithanda ukuthi uJesu uyeza masinyane ukuthi uza nencwadi. Ukuthi incwadi yamagama sewubhalisile na? Sewubhalisile. Wonke umuntu kumele abhalise abazalwane kuleya ncwadi yokuphila. Na sibukeni elinye ivesi elifakaza lento esiyishoyo. Leli vesi liyangimangaza. MaRoma 5 verse 10. Leli vesi liyasifundisa ukuthi akekho umuntu ozosinda noba ozothola ukuphila okuphakade ngenxa yokuphila kwakhe. Ngamanye amazwi ozosindiswa ukuphila kwakhe. Wonke umuntu uzosindiswa ukuphila noba ukulunga kukaJesu Kristu. Le ngubo le emhlophe ekukhulunywa ngayo. Roma 5 verse 10. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe eyizitha ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuya. Amen. Bazalwane, kuthiwa thina siyakusindiswa ngokuphila kukaJesu. Akekho umuntu okusindiswa ngokuphila kwakhe yena umuntu. Kuthiwa ukuphila esokusindiswa ngakho ukuphila kabani? KukaJesu. iBhayibheli leli likhulumayo. Akekho umuntu okusindiswa ngokuphila kwakhe. Na umuntu nomuntu kumele azibuze ukuthi ingubo ngiyithola kanjani? Futhi ngenza kanjani ukuthi ngihlale ngembeziwe le ngubo le? Ingasusi ingubo kimi, ngiyithola kanjani ingubo? Bazalwane kulula. uJesu simthola kanjani ukuthi ahlale kithi? Kungokholo. Ngokumthemba uJesu, ngokukholwa kuye siyayithola ingubo. Mawufunda incwadi kwabase-Efesu chapter 3 ngicabanga ukuthi verse 17 ekhuluma ukuthi uJesu makahlale kini ngokukholwa. So uJesu uhlala kithi ngokukholwa. Sembatha uJesu ngokukholwa. Ingakho besifunda kwincwadi yamaGalatiya 3:27 ithi masembhabhadise kuJesu sembathise uJesu. Now ngifuna si-analyze lento yokukholwa ukuthi yini kahle kahle ukukholwa, ngoba uSathane uyazi ukuthi wonke umuntu kuzasinde kumele akholwe ngoba ingubo siyithola ngani? Ngokukholwa. Na ngifuna si-analyze le ndaba. Na ukukholwa kuhlangene nokunqoba. Ngubani bazalwane mhlambe athi ngibuze ngifuna ukubonisa yalandela engabantu sengiyandiza nami sengiyashesha. Into yokugcina leso sifunda nje bazalwane amavesi amabili akhuluma ngendaba yokukholwa and then siyabhala. Now ngifuna ukubuza, ngifuna ukubona ubalandelayo. Ngithe mina ingubo siyithola ngokukholwa. Siyithola ngokukholwa. Mase sikholwa kuJesu siyithola ingubo. Now
ngabe sengithi ukukholwa kuyahambiselana nokunqoba. Now umbuzo wami ke bazalwane ngicela ni-unmute ningiphendule. Yini eyenza ngisho ukuthi ukukholwa nokunqoba kuyahambiselana? Into eyenza ukuthi ngithi ukukholwa kuhlangene nokunqoba bazalwane ngoba ingubo sithe siyithola ngokukholwa, but also besifundile kwincwadi yesambulo 3 verse 5. Uthi onqobayo uzokembeswa ini? Uzokembathiswa ingubo emhlophe negama lakhe aliyikususwa encwadini yokuphila. So njengoba ingubo sithola ngokukholwa Ephesians 3 verse 17, kodwa naku-Revelation Sambulo 3 verse 5 ingubo futhi siyayithola ngokunqoba. Okusho ukuthi awukwazi ukuthi ukholwe unganqobi. Awukwazi. So ukukholwa ukunqoba. Ukukholwa ukunqoba bazalwane. Ukukholwa ukunqoba. Now ngifika sibukisise le ndaba yokukholwa. Cela ukubuza. AmaSirayeli bazalwane njengoba agcine lahleka angangeni ezweni laseKanani la angangenanga. Yini yenza ukuthi bangangeni? Banokhumbula yini yenza ukuthi bangangeni? Disobedience. Disobedience. Okay, uqedile my brother. Uqedile ngazi khona omunye. Khona igama engilifunayo ngaphandle disobedience. Nokungabaza khona behamba babuye bababaze bangabaze bathi la sesiyahlupheka sifuna ukubuyela emuva thina. Ungabaze liphi igama ngicela ngiphi i-synonym yokungabaza ke. Ukungathembi, ungakholwa. Sayizwa bazalwane. So balahlekelwa ngumbuso ngenxa yokungakholwa. Asizwe nakuncwadi yamaHebheru utsho kanjalo. Hebrews chapter 3. So funda verse 19. And then sifunde Hebrews chapter 4 verse 2. Hebrews chapter 3 verse 19, Hebrews chapter 4 verse 2. Funda ngokukholwa. Why ibaluleke kangaka le ndaba yokuqonda ukukholwa? Ngoba ukuthi ingubo siyithola ngokukholwa. So usathana abantu abaningi ubabambe lapha ekukholweni ufuna ukwenza sho ukuthi abantu abaningi abakholwa. Because yazi mawungakholwa ayikho ingubo uyayithola. And mawungayitholanga ingubo ume ngezakho izenzo ngokwakho ukulunga. Akekho umuntu ongena kwakho ukulunga. Singcolile bazalwane. Ngisho nomuntu oseyiphendukile sayishiya zonke izono zakhe. Yilo nto uNkulunkulu vele ayifunayo ukuthi ishiye konke. But angeke angene ngempilo yakhe, ungena ngempilo kaJesu. You know, njengoba senza lo msebenzi ngenza lo msebenzi engwenzayo wevangeli. Kukaningi umuntu kumele ahlangane nezimo eziningi ezihlukene, sometimes conflict resolution ukuzama ukubuyisana abantu na. You know ngeke ngithi mangibuka izimo, yabona manje conflict resolution. Yila kuvela into eziningi abantu sebethi angisho wena wathi ngalela langa. Nawe kube into ezokuthusa ngabona yabona bazalwane. Sonke sidinga ingubo. Dingeka ingubo emhlophe, dingeka ukuphila kaJesu. Kaya umuntu ozongena ngempilo yakhe njengoba lisho iBhayibheli. Now siyithola ngokukholwa. Sifuna ukubheka ukuthi yini lokukholwa. Hebrews 3 verse 19 and also chapter 4 verse 2. Yebo. Verse 19 kuHebrews 3 ufundeka kanje. Siyabona ke ukuthi babengena kungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Amen. Sithola bangenanga ngenxa yokuthi bangakholwa. Sayizwa leyo nto so le nto clear. 4 verse 2. Lapha ku4 verse 2. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo. Kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona. Lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Amen. Sayizwa bazalwane ukuthi into enza ukuthi bona bangasindi. Ukuthi izwi yebo balizwa ivangeli bazalwane lishunyayela kumaSirayeli endulo bebona yonke into. Bembona uJesu bebona inyoka yethu siphakanyisiwe konke lokho. Kodwa ukuthi lalingahlangananga nokukholwa. So abangenanga ngenxa yokukholwa. Now ngifuna sibone enye element yokukholwa abantu abaningi abayikhohlwayo. Asibukeni ukuthi uNkulunkulu yena uthi kungani bengangenanga. Yini yenza ukuthi amaSirayeli agcine lahleka ngale ndlela lahleka ngayo? Aseningi manje kumaHubo chapter 81
lento lesoyifunda yikho okungakholwa. You know, because i-confusion ilapho indaba ye-faith. Abantu abaningi bazitshela ukukholwa ukukhuluma nje ngomlomo athi mina ngiyakholwa, hawu ngiyayikholwela mina. Konjalo bazalwane. It's not like that. Siya kuvesi bani? Amahubo ngithi chapter 81 asifunde uverse 11 no-12. Okay. Asifunde verse 11 to 13, verse 11 to verse 13. Okay. Lapha mesiqala kuvesi 11 ufundeka kanje. Kepha abantu bami abalalelanga izwi lami. U-Israyeli akanginakanga. Ngase ngibayeka enkanini inhliziyo yabo ukuba bahambe ngokuthanda kwabo. Sengathi abantu bami bangizwa. U-Israyeli ahambe ezindleleni zami. Amen. Uze lana ku-English ithi, oh, that my people had hearkened unto me, and Israel had walked in my ways. Uthi abahambanga into eyenza ukuthi balahleke, uthi uNkulunkulu yena mayiphendula uJehova lezi eziphendulela yena, uthi into eyenza ukuthi balahleke abahambanga endleleni zami. Now uPaul yena naye ephefumulelwe umoya kaNkulunkulu kuHebrews uthi balahleke ngoba abakholwanga. So ukungakholwa bazalwane, ungahambi ngendlela kaNkulunkulu. Uthembayo ngempela uNkulunkulu uyokuhamba ngendlela kaNkulunkulu. Ukungahambi ngendlela kaNkulunkulu kuveza ukuthi awumthembi. It's like ngiyakudirect mhlambe la ngithi ayi mawufuna ukuhamba kahle phuma la. Umuntu ongithembayo othembe ukuthi ngihlaniphile futhi ngiyamthanda akangicabangeli ukuthi mhlambe ngingamfisela kubi. Umuntu uzohamba lapho. But umuntu othembe ukuhlakanipha kwakhe ngaphezulu kwami. Nomunye mhlambe omunye angabazi uthando lamathi. Lo ngiyamsolti vele ufuna ukuthi ngihlangane nengozi nje bengifaka la. Othi ngikhethe enye indlela. Seyizo leyo nto. So ukungakholwa kubonakaliswa ngokungahambi ngendlela kaNkulunkulu. Masingayikhethi indlela kaNkulunkulu lokho kuveza ukuthi asimthembi. Iyazwakala bazalwane. You know, ngizomtshela kunencwadi, incwadi bazalwane, ngiyayithanda le ncwadi eyisummarize lento kahle. Igama le ncwadi Education, very powerful book ekhuluma ngemfundo yezulu. Education. Ngizoyisho ngesingisi lesitapuno ngibese ngisisho futhi ngesizulu. It is faith is trusting God, believing that He loves us and knows best what is for our good. And thus, instead of our own, it leads us to choose His way for us. Say the Lord bazalwane. Kuthiwa ukholo ukumthemba uNkulunkulu. Nokukholwa ukuthi uyasithanda. Nokuthi futhi uyazi ukuthi okuphi okusilungele kakhulu. Kuthiwa ukholo lolo lenza ukuthi esikhundleni sendlela yethu sikhetha indlela kaNkulunkulu asibekele yona. Seyize leyo nto. The faith is trusting God, believing that He loves us and knows best what is for our good. And thus, instead of our own, it leads us to choose His way for us. Education, page 253. So bazalwane, ukukholwa ngempela yilokho. Yikho lokho kunqoba ukuthi kuzo zonke izimo ukhethe indlela kaNkulunkulu. Kungani iBhayibheli lithi ukunqoba? Ngoba kuthi phela abanqobayo uNkulunkulu ebengasho incwadi yeSambulo 3 verse 5 athi abakholwayo bazokwembathisa ingubo ezimhlophe. But usho the same thing but uyibeka ngenye indlela uthi abanqobayo. You know why kumele kunqobe? It's because akukho lula. Akulula ukukhetha indlela kaNkulunkulu ngezikhathi zonke. Uzibe eyakhe indlela. Noba indlela yakini, noba indlela ebekwe abantu obathembayo basemhlabeni. Akazi noma kuyazwakala bazalwane. Awukho lula kuba nezimpi. Yingakho iBhayibheli malikhuluma ngento eyabulala uJesu yaletha uJesu la emhlabeni. Yikho lokho ukuthi singabantu sizikhethela indlela zethu. Wonke umuntu unendlela yakhe ukuthi ikhaya limele libe njani. Wonke umuntu unendlela yakhe ukuthi kumele manje umKristu yena uzokhonza kanjani. Angisho umuntu ezinkonzweni zonke umuntu unendlela yakhe ukukhonza. Khona abadansayo, khona abahlelele phansi. Ithina kaNkulunkulu indlela.
wonke umuntu unendlela yakhe yokukhuluma. Ithi ngibona wahlala phansi azibuza uNkulunkulu yena befisa ukuthi sikhulume kanjani. Wonke umuntu unendlela yakhe yokwenza konke. Yingakho iBhayibheli lithi mawufunda incwadi kaIsaiah 53 verse 6 lithi but we all like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid upon him the iniquity of us all. Seyizwa leyo nto kuthiwa thina sonke njengezimvu siphumile endleleni. Kuthiwa yebo sizihambele yilo nalowo ngendlela yakhe. Kuthiwa uNkulunkulu wakubeka kuJesu konke ukona kwethu. Konke ukona kwethu. Into eyabulala uJesu yilokhu ukuthi sifuna ukuhamba ngendlela zethu. Umuntu omunye unendlela yakhe ukuthi hayi mina ingane ngiyikhulisa kanje. Akekho ubuza ukuthi ithini kaNkulunkulu indlela. Wonke umuntu unendlela yakhe bazalwane. Kodwa isikhathi lesi sokuthi sithembe indlela kaNkulunkulu. Omunye athi seyazi indlela kaNkulunkulu. Ayishiye ngoba ebone ngathi inzima noba engathi uzozuza okuningi ngale ndlela yakhe kunale kaNkulunkulu. Kunjalo. Njengoba izwi kaNkulunkulu likhuluma lisixwayisa ngendaba yobufebe. Ukuthi akumele bazalwane. Umuntu athi umzalwane ngisho noba engeyona umzalwane for that matter umthetho kaNkulunkulu ubhalele umhlaba wonke. Akumele abantu benze izinto zabantu abashadile bengashadile. Kodwa umuntu nomuntu wenza ngendlela yakhe. Ithi iBhayibheli akumele okholwayo ayihlanganise nongakholwa. Kodwa umuntu wenza ngendlela yakhe omunye. Ngisho ukuthi bazalwane wonke umuntu siyafunda ngokugqoka. Fashion. Yazi ifashion bazalwane enye into ifashion elicindezela ibandla. Yazi incwadi le ngikhuluma ngayo incwadi education still khona incwadi chapter fashion ithi ifashion. Kuthiwa ifashion is a mistress that rules its subjects with an iron rod. Yabo. Ifashion yababusa abantu ngensimbi. Kuthi kubanda kodwa umuntu ebese ikhethile outfit eveza umqolo. Ade ngoba vele bese ngikhethile futhi ijezi lizoyimosha la outfit. Umuntu ancama ukugodola. Athi ngcono ngigodole. Omunye athi lama high heel emhlaba athi ngcono ngibekezela. Akazi ukuthi itempile kaNkulunkulu lelihlatshwayo. Thina umnikazi wetempile. Siningi izinto okunye sakufunda ukuthi njengabantwana baNkulunkulu abasebukhosini sigqoka ngendlela yasebukhosini. Sho njalo iBhayibheli Exodus 28 verse 3. Kodwa umuntu athi seyazi indlela yobukhosi ukuthi mangigqokile kumele ngifihle. Inhloso yengubo kona ukwemboza ukufihla. Manje kule insuku ingubo ezithengwayo ingubo ezembozayo. Ungabe umuntu umthume bazalwane uthi cela ngithengele amakhethini. Uthola ukuthi unewindi elingaka bazalwane. Ayengibuze. Unewindi elingaka. Afika umuntu akuthengele ikhethini elingaka. Elisigqebhe kunesikhethi ukuthi ikhethini elisigqebhe but hayi ikhethini elisefashini lisigqebhe. Manje uzoba nenkinga ngisho ngoba leli khethini leli liyembula alembozi kanti inhloso yekhethini ukwemboza ukuvala ukuthi umuntu angaboni into ephakathi engaphandle. Kodwa kwitempeli kaNkulunkulu asikwenzi kanjalo. Ingubo zingo see through, ingubo zingo tight fit, ingubo zingo short fit, yonke lento. Bese ngenze izibonelo eziningi kodwa ngisho ukuthi bazalwane isikhathi ukuthi umuntu othemba uNkulunkulu uhamba ngendlela kaNkulunkulu. Sasikhulume last week ngendaba yeSabatha. Ngiyiphinda futhi. Indlela kaNkulunkulu iSabatha. Isonto iyafika nomuntu. Bazalwane umuntu othemba uNkulunkulu uhamba ngendlela yakhe. Yikho lokhu kunqoba ukuthi unqoba manje kunempi. Inhliziyo ifuna isigqebhe. Inhliziyo ifuna yonke leyo nto eyifunayo. Kodwa indlela kaNkulunkulu ithi iBhayibheli lo onqobile le inkanuko zenhliziyo uyokuthola ingubo emhlophe. Uyinqobe kanjani inkanuko ngoba bemthemba uNkulunkulu. Ibithi inhliziyo ikhala ngokuthi ifuna lokho athi inhliziyo iyangidukisa. uNkulunkulu uyangithanda wangifela. Ngeke athi ngifele angitshela into izongidukisa. Wafa uJesu walenga esiphambanweni. Ngeke angitshela into izongidukisa. Ngidukiswa inhliziyo. Ngidukiswa inhliziyo. Akhetho kaNkulunkulu ayishiye inkanuko. Yikho kunqobe sekudingayo abangcwele. Ngathi uNkulunkulu angasiza ngoba bazalwane seyidinga ingubo emhlophe. Akekho umuntu osinda ngokulunga kwakhe. Ake sivaleni ngomkhuleko.
Nkosi enothando olumangalisa kakhulu, siyakubonga ngesifundo, siyakubonga Nkosi ngengubo emhlophe. Nkosi ngoba kunzima kakhulu. Akekho umuntu Nkosi angasinda ngokulunga kwakhe, sinakulunga izidwedwe nje Nkosi ezingcolile. Kodwa Nkosi siyakubonga kakhulu ukuthi ikhona ingubo emhlophe. Nanamhlanje Nkosi osipha yona, uthi umuntu nomuntu ayifunayo makazithathele ngokuthemba, ngokukholwa, ngokuhamba ngendlela yakhe. Cela usisize Nkosi sinqobe okungaphakathi kuthi, sinqobe futhi nezinto zomhlaba, sihambe ngendlela zakho. Sicela konke ngegama likaYesu Kristu. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be